konti ngiredi bakithi. Imali yenkosi yakhiwe inkosi athi mningi lakithi. Akujwayele ukuba nje njalo. Kodwa ephoqile namhlanje ukuthi kube nje abazalwane bangaze bathinteke kabi, khona abathintekayo kwesinye isikhathi. Bangathinteki kabi. Ngizocuna ama-34 ngishela nje abazalwane bangilekele kwi-chorus. Manikinyeka nibe nomusa kimi. Prepare yourself. Okay. Kosi lolosu malu pangiswe yenzekayo kodwa sijwayele lezi igama lami selishiwo kaningi ngeke ngisaphinde but next one izophuthuma ngese sihambe kancane neze ngizolibuyisa kodwa futhi ngeke ngize ngimyeke mthethwana njalo
Ngavele ibhakela vele sezibafakela ama-glove induku sengiyiphethe singene emthunji. But sizoba nomusa ngoba usuku lesabatha futhi usuku lenkosi angithabulela. Usuku olusemqoka. So phelezelana sonke. Umuntu nomuntu la uzongenela enkantolo yakhe ngokwakhe. Sizokwenza ama-analysis khona abantu esizobabuka ngeselihlukile sophuma la abantu abanye sesibazi ukuthi indaba benje. Yebo into enjalo. But uphuthuma wonke lo siyenza ngesikhathi esincane ngoba isikhathi asisiningi esinaso. Into uma phambili ijwayele ukuhlupha kubantu abafana nathi nomqondo. Nimbonela ngithi bese nwebeka kuze kwakhe. Ehambisana nobude bakhe. Ulwazi nalo lawo leyo ukuthi ulwazi manje oluningi. Ugcina usufuna ukuhlephula la. But namhlanje sizama ukuyibamba ngayo indlela epossible. So that we can end siphethe kahle sonke sisezingeni elifanayo siyazwana nani bazalwane. Funa zonke izalwazi iphume ikhumbula namhlanje. Angifuni uphume umuntu okhohliwe wedwa umkhulu noma ugogo noma udado angabona ukukhuluma nawe namhlanje ungabalali sicela umkhulu. Bewalala wena ngiyasekonakela. Okay. So we'll just read one verse, Proverbs amahubo ayibo Isaka 22 verse 6. Cela uzongifundela ngelesizulu iBhayibheli angabe nawo amahloni. Amahubo 22. Ayibo Isaka 22 amahubo nani le 22. Isaka 22 verse 6. Common verse, easy verse. Cela uzofundela. Khulisa umntwana ngendlela yakuba ngeyakhe. Uyakuthi lapho esekhulile engasuki kuyo. Khulisa umntwana ngani? Ngendlela yakuba ezoba eyakhe angithi. Ngoba samazulu nje noma izulu siyasiqonda. Siyazi ukuthi makuthiwa indlela kukhulunywa ngendawo ehanjwayo angithi. Ngiyakwazi ukuba indawo ehanjwayo angithi. Indlela. Kodwa futhi leli gama lithi indlela lelisetshenziswa liyakwazi ukusho i-methodology ngesigisi. Into yokwenza ngendlela ezoba yakhe. Sengiyakuleya Psalms 22 na ngifuna ukuthi ndani noma 22 uverse 6 hayi wazwangizingela. Yazi lapho hlumlelile singalifuni. Azingilivala. Tela ngedwa. Khulisa umntwana ngendlela ezoba yakhe. Uma uyakuthi bese khulile angasuki kuyo. Siyazwana bazalwane. Amen. Namhlanje sokhuluma ngezolo lomuntu. Ukuthi yini umthelela elinawo kuyena umuntu. Lihlangana kanjani ehlukana kanjani nekusasa lakho umuntu. Izolo is background ngesigisi. I-background uma ngabe ungayichaza ukuthi ila umuntu noma indlela umuntu akhuliswe ngayo. Indawo umuntu akhulele kuyona. Muye ehlathela kungayihlukanisa ihlahla ezithanda ukuba ningana. Inkolo yakho afundiswe ngayo. Olo yakubo. Cultural element and tradition. Isiko lakubo. Sikompilo. Muqhubeka ukuthi ungabe esikoleni ukuthi ufundele. Izolo lonke lethi khamba izolo. Ayikhamuki namhlanje. Hamba uziyofetha umuntu iziphi ingqinamba nobunzima abhekene nabo empilweni. Igama elithusa umzimba. Kuthiwa traumatic situations. Nayibona into engishoyo. I-background inako-ke ukuhlukana kabili. Kukhona into esiyibiza nge-permanent background. Kuba khona i-temporary background. Khona yesikhashana nomthelela wesikhashana, khona nomthelela wesikhathi eside. But uncike kokubili lokho ngokuhlukana kwabo. Lokho temporary nalokho permanent. Lokho temporary isigameko esenzeka mhlawumbe kanye noma kabili. But senzeke kancane. Lokho permanent kuhambisana nezigameko esenzeke kaningana. Yabo njalo mangifika esikoleni ingane zingithuke ngento efanayo all the time mangifika esikoleni. Ngiyazi leyo ntuko leyo ngane le. Ingane ziyahlupha ngoba sinawo mangayifani nabazali. Noma ngafika ekhaya kuthiwe ayikho ingane enhle njengawe emhlabeni. Ushiwe ekhaya, kushiwe ekhaya. Mangifika esikoleni ingane ezokutshela iqiniso. Awuve umubi. Niyabazi basebeshaya ngisho ingoma beshayela mina lento. Umubi fana nengulube ebusweni.
kusho isikole sonke lalela isikole sonke sisho into efanayo kodwa ekhaya kuthiwe njani mina ayikho ingane efana nami emhlabeni imini omuhle sengiqalile ukuthe sengiqalile sengiyashubisa already sekuyashuba vele asiqale kuleyo phrase leyo ukuthi abazali banayo imikhuba yokungalikhuluma iqiniso einganeni ngenkathi bezama ukududuza ingane ngesimo sazi ingane athi ngiphinde konzoyisa esikoleni izingane zonke esikoleni zithi ngimubi nginobufakazi bengane esu-1500 esikoleni lezi ngane esu-1500 ziphikisana nabazali ababili ekhaya umuntu cabanga wena njengomuntu owumuntu ubani uzomlalela kangcono uma ngabe ngitshela leyo 1500 mningi kuno-2 already umzali useyifakile inkinga enganeni mhlawumbe umbuzo oyibuza ngolanga ngiyazi ukuthi ngoba sibadala sabantu futhi nje bohlezi usuyayibuza ukuthi okay ngithini-ke enganeni ngithi ingane yami imbi ngisho njalo lenganeni noma ngithini okungcono yiphi enye indlela engcono esingasho ngayo lento ukuze iy'ngane ezinye 1500 uma usuphikisana nomzali umzali angabukeki njengomqambi imali ngoba sizama ukuhamba lapho sizama ukuhamba emngceleni othi umzali angabi mubi nengane ingabi yimbi bobabili abantu baphela khumbula sikhuluma ngani konje ngenzela ngithi yabona kodwa siyakhala hamba nami kancane nca soloko siwafaka la madots lawo siwadweba siwahlanganise masesiphethe khulisa ingane ngendlela ezoba eyayo kuthiwa ngeke izisuke futhi kuyo imisikhuluma uma ngabe uyikhulise ngayo le ndlela le okay kuthiwa yinhle kodwa yikho yinhle kahle ngoba ziningi indlela ongatshela ngayo ingane ukuthiya mabe kubuka abantu abanamahloni lokuthi bayanqena ukubuka awujwayeleki kalula thatha isikhathi ujwayeleke umuhle wena kodwa kude fanele bathole isikhashana bakubukisise niyabona ukuthi uthi iqiniso lento ninganibabona abantu othi uqala ukubona ukuthi hey no yabona lo umfazi ngempela isono sikho uma usuhlala isikhashana eside naye lo muntu ugcina usukujwayela nawe angasekuthuzi into ethi usubona uyajabula awusathuki usuheba umoya ngoba ngempela umzimba nengqondo iyamjwayela umuntu ngisho umuntu omuhle unako lokuthi njalo uma uqala ubona ukubangala ukuthi ha khona abantu abanje ngempela ikhona izulu banjalo usulandela kahle bonawe emjwayela bona ubuhle bakhe abusasho lutho kubo kuze kufike umuntu la umuntu ofika nje amangale njalo umbona umuntu asathi angimboni ukuthi muhle akashadile ngisho ukushada lapha abafana abalayo konzela abamazi ubona lo mfana ofikayo kuphela ukuthi muhle ngoba uyafika naye lo akamjwayele ubuhle nabo bakhe buyajwayeleka nabo umusuhlezi nabo isikhashana siqhubeka lena ke ngane ngekho inhle kahle sambeni samba ndawonye yabona ingane enhle inayo into ukuthi abazali noma abantu enkonzweni bayibange bifika uthi ungena nje lapha eminyango bavele bayibanga abantu bafuna ukuyiphatha ingane yakho nawe ugcina ngobusazi ukuthi kuphi usubuza osibanibani ukuthi nimqini ukuphi yabona ingane enhle ngishina mafinyila ufuna ithishu ufuna ukuyisula hayibo awunayo ithishu lapho ulapha phambili ubuza lapho umuva awunayo ithishu sonke kanti nginike ithishu khona ngizosula ingane engekho yinhle kahle abazali babudede ngibuka njengani namafinyila kanjani hamba uyakumawa yazi wonke umuntu uyafokasa ngisho ukushumayela akanasikhathi sale ngane ngisho izodlula la akanasikhathi akanandi ngathi yaphi kimi yaphi awuyakumdala yes kimi ikhona lento ukuthi ingane siyigweme siyibalekele ngoba ingekubukeki kahle. And I'm using this example overly because it's the truth. And so currently we can relate. Siyayazi lento ngisho siyazi. Imingenziwanga kuwe yenziwe phambi kwakho imingenziwa phambi kwakho yenziwe kuwe.
Akekho umuntu innocent le. Hey. Shila ngathi ngiphethe uswazi shazo. Background. Uma ucabanga sibuke leyo ngane yabolekana legonyo yena wonke umuntu. Asike siyibukele. Uma ucabanga izokhula ibe njani? Sefuna ucabanga ukuthi izokhula ibe njani. Uyabona ukuthi kungenzeka ibe ingane ekhula ikudinga ukunakwa. Kodwa ingane ezinesicefo somsindo. Ongena isidingo nawe uyabona ukuthi ngabona ke lo wenzayo. Awunasidingo. Kodwa yena kuyena unesidingo ngoba wabona lokho ukuthi uzomnaka umkhuze emsindweni wakhe kuyinkomba ukuthi uyabonakala njengomuntu ukhona. And it's crazy khona ingane yeneglector ngisho abazali abale yabona ingane ngisho umzali wayo ufuna ukuyiphatha lokho abonakala naye azashutha hayibo shuthe yabona enye lele asambeni indaba zomshutha ingeke ayibanjwa futhi leyangane ayibanjwa ayitholi affection ledingwa ingane and i-affection singayidifana njenge-emotion enganeni umuzwa enganeni umuzwa wokuthintwa usemqoka enganeni ingane engajwayele ukuthintwa ibonisa indaba yabona ingane engajwayele ukuthintwa ekhule yazi ithi noma isindala ithi my love language is physical touch. Ngoba vele yaqishwa kakhulu isengane lengane ukuthintwa kuyona ukuthintwa kuyinkomba yothando ngoba ishoda ngakho umuntu nomuntu nayo leshoda ngayo kuyiyona yona kuphela semqokeni aza ayibize ngenkomba yothando yena athi kimi my love language is ngoba iyona kashode ngayo kakhulu ekukhuleni kwakhe uyasibona kodwa uthi usenkingeni uyasibona ukuthi kungenzeka ukuthi uyile ngane le ngishoyo phela bese sibadala mase nayo lento ukuthi mina nginendaba nje sengimdala vele lento yenziwa ngiseyingane amaketanga afaselwe kule yanto lenze kusayingane abonakala ubusulo ufuna izinto engamele ngabe uyayifuna ngoba umdala sithi masibuka sithi umdala nje yini ubehave kanje kanti ufaseleke kulela ketanga la le yanto eyenzeka ngenkathi isimanga sengqondo ukuthi kumbula ngithi bakhumbula ngithe ehlukene kabili i-background yakho kodwa there's permanent influence mase uba khona temporary influence ngoba le ngane wonke umuntu la endlini ayigwema ngisho lezinye ingane mazidlala nayo zidlala nayo with a reservation ingane ziyayibona ingane engajwayele ukunaka yazi senza nazo sivele zingayinaki nazo isimanga sekho. These are human beings. But observe thina masenze bathi lo vela kanakwa lo asimnaki nathi. Lonely child. Hamba yedwa nangu mahamba yedwa. Akafuna ukuhamba. Uhamba yedwa vela ngoba wenziwa yithi ukuthi abe njalo. Asiqhubeka kancane lento le yobubi nobuhle. Angazi kwenza kanjani noma isolo ncathi isolo kodwa senza lezi zinto nje hayi yabona ingane engekho yinhle ayijwayele ukuqhamuka emndenini onemali kuna angazi kwenza kanjani vele nje kube kuningi ukuthi kanti yabona umndeni onemali ingane yakho noma ingekho yinhle sizoyibambela ukuthi umndeni unemali mhlawumbe imali yakho izowela kuthina abasebenzisi bangane yakho uzoba nomusa ukudala uyimanage emsebenzini wenze kangibize vele application yami ngiyiselapha ngoba ngiyazi ukuthi ukhona vele udala so ingane yakhe ngiyibambisise ngisho igcolile yamdala ingane they are growing they are only learning, you know, they learn by doing. Shisho njalo kusho thini ngesingisi zifuna ngokwenza kodwa yonke ongenamali ekayakhola yinuku nje nomzali wayo it's all in, we are creating a background ingane lapho i-background i-create potential is-createla i-potential ukuthi umuntu angaba yini isigaba la umuntu angaba inoma yini ayithandayo noma inoma yini anamandla okuba yiyona. I-background is-createla into enjalo. Uyabona ngoba sasikhula kahle thina enkonzweni angazi ngikhula kanjani neshem message
Thina sasikhula kahle la enkonzweni. Sasinayo lento ukuthi abantu babe converted ingane mayiqeda ukuphenduka. Sivakashela imndeni ezazithi. Asinalento eyenziwa ngakubula lenziwa kudala singakakholwa kahle ngo-25 December leyo ukuthi uyodla lapho. Suka lapho uyodla lapho. Suka lapho ngo-25 December uyodla lapho. Ngokhisimusi noke ngizuleza imizi yonke. Khona sasijwayele ukuyenza nakulento ngakhathi siqeda ukuphenduka. Ngenkathi senza leyo nto sasinakwa emndenini esingayijwayele. Ngoba ekhaya asinakwa ngithi la ekhaya abona ama-Adventist la kuphela khona. Kodwa la ngiyakhona ba ama-Adventist. So ngoba ngiyingane bayazi ukuthi ihlukile bazonginaka ukuze ngikwazi ukuthola umsoco abengishoda ngawo vele isikhathi eside. Nkosi yami wena niyazi ubese ngiyaqala ngishitshe. Funa zimbili into eshintsha umuntu kakhulu, into external nento internal. Umuntu meka wathola umnako nomsoco awudingayo ngokomqondo internal, angikhulumi ngokudla. Ngiyakubona ngisho ukudla sikangeni lapho. Khuluma nje ngokomqondo nje. Beke ngathola umsoco engudingayo ngokomqondo, ngisho ubuso buyaqala ukuqaqeka. Ngibukeka kangcono. Asikangangena ekutheni ngigeza ngamanzi ashisayo noma abandayo yini. Mhlazane sengigeza-ke ngamanzi athile-ke ngishintsha isimo sesikhumba lesi. Ize nimangala ukuthi usebe nemali kamkhila. Kodwa hayi kunje uyageza uJesu okuthatha. Uthi angigeze ekhaya ugeze emakhaya abazalwane. Funa ivumele ithi ingene kancane le. Njengoba amasango wakho wafanisisa kangaka amasofa kanje. Ivumele nje ingene ngaphakathi nje shi. Njengoba igwema ngaka ingane lezi efika zidle kakhulu angithi uyazazi. Beke niyibona lezi ngane efika la ekhaya funa ukudla yonke into esefrijini. Uyayigwema ngithi uyazazi zinjalo. Ivumele ingene, ufuna ingene kwena ube guilty. Vuma nje unebeza nje ukudle. Ukuhlafune namhlanje. Khona ingane ezingalazi i-rice eziqala enkonzweni mayifika la kuphela. Zilidla la zigcine la. Angidlali ngane ngikhuluma amanga. Ngishanga evana namhlanje iqiniso lonto. Khona ingane ezi-experience iswayo for the first time ekuthiwa ibhega ziyibona mayifika la kuphela. Ziyaqala ukuyibona futhi ziyagcina maye. Meza phuma la enkonzweni zaphumela ngaphandle kwesango. Angeke phinde siyibone lento enjini. Ziyazi la ekhaya kuphela. Khona ingane ekhonza la zizekhule zibe ndala zibe ngangami. Zifakwa ukudla kuphela la enkonzweni ayikho into efakile ngoba khona into eshodayo ekhaya. In fact bafuna la iyabikela ungalo ukuthi what am I going to do the whole week ngoba isonto phela kusasa ngithi yabo. Sasa kudliwe ekhaya khona ukuthi so zesinde ngoba siyesikoleni ngomsombuluko. Ngoba kuyadliwa ekoleni mina esikole kuyadliwa kuthwa. Ingakadliwa imali yokudla kwengane. Bekusadliwa kahle nje esikoleni. Ingane yazi ukuthi ngomsombuluko icover Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday iyosinda la ngesabatha. Ngesabatha into yakhona iseqophelweni phezulu ngoba idlule inkonzweni. Ngotshela imali into esijole ukuyenza manje mkhuba leyo ukuthi uhambe uyofaka yonke into yakhe esevenini emotweni yakho lapho. Hambe nomndeni wakho wonke ugodwe lapho. Si-create i-problem ey'ngane lezisa la ngoba nathi sebuseni kaJehova. Uma sewona uyawugodwa umusa kaJehova. Siyazama ukudlala namhlanje. Ngeke ngisuke eMaritzburg mina ngizokhuluma ngekho la. Ngesabatha. Yebo. Ngulunje futhi bangaphinde ngiyize la. Nazi kodwa ukuthi yeyi. Walwa umfana. Wajuya wazwaba amanzi. Ngakhumbula sizoxoxa ngamancane background. Ngakhumbula ekhaya khona iminyaka la. Okay, ngicela nje ubaba uyi-security. Akusasilona manje se-retire. A very, very prominent career in South Africa. Yes. Kulula ukuba security than anything else. My father was a security guy. My mother was a kitchen girl. Ngayicula nje leyo ngoma leyo eyiqiniso ngithi. So umahamburi bamrechange emsebenzini. Whatever reason yabaza belungu masebekhathele ukuthi umdala. Isanda sakhe saqhubezela isikhathi. Sesiqhubeziwe afukade usukhathazwe yibo vele. Sukani ke lapha size ngapha kubaba. Uyise walopana lo uyi-security. Ama-security at that time, I think any imali encane ngabo 2,500. Namanje vele ayiningi 2,700. I think baze bakhepha recently nje ngingabona ukuthi i-payslip ethanda ngoba serious nyani la ngo 7,000 kanje. Ayiningi lo mali ukuthi ayiningi.
So baba bavele nje naye oba nemkhulu nomangazi noma bajabula yini noma ngabe uJehova ethi salanani nani abazali ngoba ingane namanje angazi ivela lamabhalo yakhe kushuthi abamaningi ekhaya sasala saba bawusebe uJehova kushuthi wabona ukuthi kune potential kulomuzi ukuthi zinakekeleke ingane kodwa abazali base kuyabahlula abantu ukuyinakekela kahle abazali bamile thaphu kuyaphutheleke le esuka ekseni ngo4 endlini beyemsebenzini babuye ebusuku ngo10 kanje kuyawokho phela la ngithi akhe imali yokugibela siyawokho phela musuka la edolobheni nje angazi ukuthi how many kilometers, probably about 34 more or less. So musuka la babasuka la abazali bami baya edolobheni la eNewcastle baphinde babuye ngeenyawo ebusuku ngithi yabo ukuthi kuyajuluka lapho Thoth baba miyoyifesela nje akana direction uyoma nje esangweni lapha kaAlbani alindele ukuthi bambiza bele ukuthi akangene phakathi asebenza aphinde abuye ejuluke emanzi engaphethe lutho kwesikhathi aphathe izinto lezi ezimthix kufanele ukuthi laba bazama ukubheka base ngabheke kahle ayinika abazali bethu babuye nazo ekhaya ala bayaqeda ukuhamba u68 kilometers 34 going and 34 coming back. This is serious sekhaya labo la so isikwe nje sasivela kancane ukuthi abo vele sasastay ngoba uthenga ngo2007 I remember there's a period of time la sasila khona uphuthu nekabishi kuphela nothing else phuthu ikabishi what Jehova uthi uyazi bonakala manje akusho ukujika ikabishi lo yakuzusha bonakala ngisho sesikoleni ngoba ngithi ukuthi njani nami hlezi ngijana nasesikoleni uzubona love child very common yonke indawo la ngikhona khona right la ngikho ingane right ethandekayo ukuthi wena ubala be right and abazi ukuthi kuphi la ngivela khona you couldn't tell because God is amazing. He hides our problems. Nonkulunkulu yakufihla ububi bethu nokushodelwa kwethu yakufihla nayo ngeke uzubonana zozwa ngawo ubususho ukuthi ha kushube kanje kanti but uNkulunkulu uzobe seyidlala indima yakhe yokufihla bese uyasambulela so in background yami njengoba isho ikhuluma ngokudla ngithi about serious yes ngizokutshengisa into esemqoka namhlanje njengoba ngimdala kanje you can't joke ngokudla kimi to me food is very serious business. In fact makuthiwa success kimi into engicabanga yokuqala ukuthi ukudla fanele kuhlezi kukhona ekhaya athi ngiphinde konke ukuthi serious kanjani njengoba sengimdala ngithi abantu mdala njani I'm very old and experience ngisho sasibancane experience and we experienced it for a very long time but now that I'm older you can't joke ngokudla angikwazi ukubaleka nafika direct kuthiwa akusekho mina ngishaya different la kodwa ngalo kuthiwa akusekho okay aha bye ngayela kuqhubeka nempilo kazi ukuthi akhona mina I'm the type of child akukho vele kube worse it's serious when it's very serious because of where I come from niyibona into engishoyo funa uyibunga mase ngithola unkosikazi funa uyibunga nje ibuke ngisakhula ukuthi yabo ngisakhula uyibona kanjani ingane misencane ukuthi vele indlala ikhona la uyibona ngokunjalo mayifika ingane ifuna ukudla yonke into ziyiqede khona la endlini mayivakashini uyibona kanjani ukuthi angazi ukuthi kunendladlana la ubani usweet bafuna ukudla njalo baze baqede ngoba nike yogurt bafuna ukudla in fact ukuthi khipha la efridge bona nenze njalo ufika seku-app ibuza ukuthi senzani lesingane kanti ingane compensate zilungisa indlala nokushodelwa kwesikhathi eside empilweni yazo zifika ifuna ukuba yikhukhula la iqede yonke into khona it's the background that counts ngibukeni ke sekuba nonkosikazi niyabona kodwa ukuthi unkosikazi wami ongakwazi ukupheka kahle usoba nenkinga nangithi unubuke nje ukuthi soba nenkinga sikhathi in fact mina ngikwazi ukuba nonkosikazi ongakwazi ukupheka because for me food is very important so anyone who gives me food speaks to the heart ukuba nenhliziyo kimi I think being a consultant is serious Kim kumina because of my background into umuntu ashode ngayo la ivela khona iyona semqoka la yakho yena mntwini namhlanje sidlala kulisingani ngendlela ezobe yayo uzothi misikhulile ingasuki leyo ndlela leyo kuyenzeka umzali ingane uyikhulise kahle kodwa iphethe kahle yakhumbula Solomon
wakhuliswa kahle kabi kuyafana lo yabazali lazima wakho uhlakaniphile uthumeke kabi kabi eBhayibhelini naye wasiyahlakaniphi nakhumbula bantu yakhumbula ukuthi waphethe kabi kanjani walinyezwa i-background entsha ayikhethele yona i-background ikabili khona le mpethu kuyichaza engayikhetheli yona ngosuku khona lesiyikhethela yona wadecide ukushada amakhosikazi ezizwe amaningi aseyamehlula ngokholo lwabo ngoba maningi majority in the house Solomon yamshaya le nto yamlimaza and we see this in the Bible many times and I want to propose to you ngifuna ukusho kunina bazalwane namhlanje ukuthi njengoba sihlezi la njengoba kule nkulumo esiyidiscussayo nginakhela ikusasa elisha so i-background yale minute elandelayo mdala silakha manje in this conversation awukwazi ukuba umuntu ofanayo emva kwale conversation uzokwehluka vele kusozenzekela ngoba sesakha i-background entsha manje ikhala ngisho isimilo sakho ngesikwazi ufana uma isimilo sakho sifana maqondana nabanye abantu nezinye ingane emva kwenkulumo engaka enjena kushuthi wena kahle kahle uyezulwini ngiyakuplela nje ngikude qhephu kancane ugqwele ngogqweka ukuthi kubona ukuthi nakubura ugqwala khona bangawazi shep bese ela makhekhe lawa ahlepha kabuhlungu lawa amancane amangaka othi umuntu hlephula vele hlepha kaningi ugqwelo a hard biscuit ngiyahleplela kancane ugqwele umuke namhlanje waphuma la and you behave the same way usibulalela izwe lengane mina ngifuna ukuphatha kabi intention ngiphatha kabi namhlanje ngizokuhleplela futhi ngobani ikhona lento ukuthi mangiphumelela mina nomndeni wami bese kuba yimi nomndeni wami kuphela ophumelelayo kungabi yibandla eliphumelelayo as a community ukungilalele kahle uma izimlelo na background umfana okhule usikhotheni lasingamnaki efunde ezikoleni inoma yipi nazazi ikole sesiyinoma yipi afunde noma ikusiphi isikole awungixoxele uma ngabe seshada uzoshada nobani ofana yabona indodakazi yakho le igugu lo kade uyivalelwa vala ngishisango uyilanda esikoleni uyigodusa uyidisa amayogathi uyigezisa ngetiphe ebizayo protect yabona lo kodwa bulawa untwayele londa yonke indawo lo onamasikazi unnecessary usedwetshwa ngisho ukudwetshwa ithathula hospital ngoba akanakiwe ngisho ekhaya kubo nawe umnakela into kumzalwane uzovela athandwe ile ngane yakho le akazi kanjani nike niyibone ngale ikhuleka sibathela kanjani abafana bakhuleka uyibuza ukuthi ubonani kulo mfana athi mapha sikuyamthanda ayibona ingane bo ngiyamthanda nje ngenze njani ngisho umfana okhuliswa kahle vele le ntombazane yasenkonzweni le esithi kahle kahle zonke ingane zabafana bethu asigayi la bavele baye bathi vuka nje kuyo bayithanda ukufa i-background siyibukile siyayazi yale ngane sangacontributor sangafaka lutho la le ngane sasasilindele ukuthi ibe isimanga yona yodwa kube iyona yodwa kaningeni izulu angisenze njalo vele siyehlulela ihamba nje lo ngasitsheli ngothandeke vela kayindawo lo uzophelela la sikhona uSigmund Freud uyi-philosopher also a psychologist uthi the child is rather of the man uchaza ukuthi early childhood shapes the adult personality ingane lento yenzeka lapha enganeni isencane iyona esitshela ukuthi ingane izoba yini uma ngabe isindala ngoba biyona khona ingane ekhuliswe kahle kodwa ubona ukuthi ekhulisweni kahle kwazo khona la kushoda khona ngithi yabo ngisakule nto omnako uthi abazali bebebhizi kakhulu ikhona ke imali la imisoco yonke iyadliwa le right efanele nala mhlawumbe kukhonyana but ayithathwanga ayizanginako inika u-anti njalo ingane enjalo zikhula zibe into ebizwa ngepleaser zikhula zifuna ukujabulisa wonke umuntu niyabona uma kuyintombazane enhle ukuthi uyingozi kanjani lokho niyabona abantu ufuna ukujabulisa bonke abafana niyabona ukuthi khona ingane esiyibuka siyibize ngamagama athile akhona eBhayibhelini sithi sifebelesi kanti le ngane le ikhula nje ifuna nje ukujabulisa abantu happiness lo happiness ngoba usuke wazithwe semncane lo mfana ufuna ukwamkelwa yona wonke abantu besifazane kuthiwa kahle ulasikepe ngithi nibabona abafana kanjani noma khona umuntu osifazane nje useyake nalo usetholakala ke
mase thina sithi hayi laba bafana bayagula kanti ngempela ukhona into eshodayo kanti ayishodi namhlanje ishoda kudala. Oh man, I don't know how to say this better. I don't know. Sometimes isikhombinga ngizenze sino sikhomba ngemino kanti kingithina abazali. Khona indima yakho ungazama udlale kahle nesikhathi unesikhathi. So udlala indima yakho. Usufuna ukudlala indima yakho isikhathi ungasenaso. Waphela ingane gets to a point where ungasakwazi ukuyithinta isathinta ngesakho. Isile into ekumele ibe yiyona manje. Aristotle yena uthi, another philosopher, uthi give me a child until he is 7 and I will show you the man. Nginikeza ingane izibe na 7 uzoyibona indoda. Ngizoyisho njengoba ngiyadlula la. Uthi mhlawumbe mco mangibona ukugcina la. Amen. Uyabo ikhona intembi eyenzeke endodeni ngokuziba noma ngokulaqaza ingane yayo. Yazi ngiphile. Khona into eyenzeke endodeni embi ngokulaqaza ingane. Yabona uthulelwe. Wena uthulelwe lomthanda. Bese mina njengoba baba wengane otshala ibhizi. Bese ngithi mina angikho ukuba ubaba. Sizwe nabantu beredekani kwamama yabo. Abantu beredekani kwamama yabo. Ngoba mina ngicorrect. Bese mina ngishaya uphawini. Ngihambela ngasathi ngishaya ikhasela. Bavele ekhaya bangihambise egoli bathi vele amantombazana la ayakuhlupha mina. Kodwa mina otshala imbewu niyabona. Akuyiphinde ngifuna nizwe. Abazali bathi umfana ohlushwa yimina. Kodwa umuntu otshala imbewu bani. Bese ngiyahamba ngiyele egoli. Khona umonakalo wenzekayo kimi njengendoda uma ngabe ngilaqaze ingane yami. So idiscuss lenye ilanga asinaso isikhathi namhlanje. Namhlanje sokhuluma ngeingane, hayi lezi elaqaziwe kuphela. Hayi abalaqazi kuphela futhi lezi elaqaziwe mhlawumbe. uJohn Locke yena uthi tabula rasa. Uthi ingane uma ngabe iqhamuka i-blank plate ngenalutho. I-clean wena obhalayo kuyona ukuthi bayini. Ingane eziningi mase siyibona ziba into ethile, ubokwazi ukuthi unomthelela. Noma ungaba nawo umthelela uma usubone ngathi ithatha direction wrong. Oh man, I don't know how to say this better. I really don't. Wakuthola ngihambe ngizonanalyze lonke la one by one. Buzo uthi give me 2 words. One positive word about you and one negative word. Buzo vele uyibona ukuthi umubi kangakanani futhi uyabonakala ukuthi akubona ukuthi umubi. Awufihlwe lutho, awufihlwe ndawo. Umuntu lo wathi mina nginolaka nje ngiyasona kanti azange anceliswe. Mawakhe nje wathi mina nje I need to preserve my tools. Ama-tools akho mama uthi ufuna ukwa-preserve. Angayincelisi ingane ibele. Ingane ezoba nolaka lo. Isibili ukusiphatha sonke la ekonzweni. Akalaleli noma sikhuluma naye ngoba azange ancele. Inqondo ayiphelele. Leli inqondo yakhiwa yini? Ubisi level abaniyazi ngiyakwazi ngithi. Nikani ibona masasinolaka umuntu ayicela ngavelele. Angacela ngalutho vele bavele bamgicobeza ubisi lekomendala lo. But you know, Moses said, give him milk. Have a friends. Ngoba la ibizwa ngomilk lento ayilungele ingane lento enkomo. Yenkomendala lento. Asidulele lapha ngekho la. I-background. Yabona i-background ilungisa i-potential e-correct. Isimilo sengane ukuthi sizoba njani kusasa. Ilungisa ukuthi ingane uma ngabe ikhula izokhula kanjani, the development side of the child. Izokhula kanjani uma ikhula. Ama-talent engane izokwazi ukwambula kanjani. Nokuwabona kanjani. Khona abantu abanama-skills kodwa bangawazi ukuba nawo. Batshelwa abanqonywa yithi njalo kodwa bona bayibona. In fact sesiyitshela ukuthi thina ave bemnene bahambule. Ave belungile. Akalunganga lutho lwakaboni. Akokulunga la kaboni lo. Akazi akanaso ngisipini sokuba uye ngoba vele akayilutho ekhanda lakhe. Utho kuthina kuphela simbonayo. Boni ngane bayidlala ke ni observe. Observe ngane bayidlala. Ingane ehlukene kabili noma kathathu. I need 2 for now. Mhlawumbe kathathu angishaya lo 3 lo. One child mayishawa ingane endala. Eyokuqala ingane izogijima kubaba noma kumama. Izogijima yoceba ngisaceba. Yabona kanti inabantu abayinakile. Iyazi ukuthi nginakile. Khona ingane yesibili ezoncika kule thule ayazi ukuthi ihambe noma ihambe. Ngihambe nawe ubuyocela.
khona kuzobona ukuthi sishawe sonke ngoba mina ngikwazi ukuceba ndawo mase bakhona esithathu ngani elwela yona ayiceba ndawo in fact ikhuzana laba bayaceba ukuthi ndiyocebela ngicebela uyabona umuntu ngale ngoba umdala uyayizwa language eshiwo la ngalithi vela abantu abadala bayilutho. They are not useful, they are useless. Ngebenze lutho ngeba kuvikele ayivikelwe leyo ngalo uyabona ingane kavikele uyibona idala ukuthi ayivikelwa ke leko ubona lengana yikho safe lengana izokhula ibe ingozi inepotential yokuba ingozi leyo ngane yabona so ingozi uyindependent uyidisajela la ukuthi uyenza ngokwakhe lo uyawathatha ama-shortcuts ukuze impilo ikwazi umnikeza lento adinga ngoba ingane sizibe abantu esekhona yazi mesisilo sithi abafana bayabheda abafana baneglect-wa yithina nje ngathi uyabuka nje lo uthi uyalinyazwa lo kodwa uthi uzoba strong uzoba fit uyakhula ubhonywa abafana uzokhula kanjani umuntu ebhonya abafana ngoba mbhonya njalo yabothi lo mbhonya njalo simjibisa ikarate sibenze njani nakhona uzoba right ngoba uma semdala uzoba indoda ekhothamela wonke amanye amadoda niyazi amadoda njalo onomgogodla hayi lutho esisithembele kona thi umdala kodwa umdala nje ongelutho nje umdala simjabulela sithi mdala asimlalele ngoba useshilo kodwa siyazi akushongo yena iphaphethi nje yomdala lento ayiqhamusa umdala iqala lapha ebuganeni ningayiziphi le nto serious ngcono ngoba namhlanje sikhuluma ngengane asikhuluma abantu abadala navele niyabona nawe uyabona usuyisikrabha semoto esekumele ukuthi nje iyodayiswa uqalisa amaphansi esiselele angasenza lutho kodwa sokuthandazela enkosi ngoba uNkulunkulu uyayisebenzisa ngisho noma umuntu eyinkinga uNkulunkulu uyakwazi ukusebenzisa enkingeni yakhe ebunkingeni bakhe i-background uyithola ngefamily abomndeni siyambona in the Bible khona ufana kuthiwa uTimothy namkhumbula wakhuliswa uma wakhe uTimothy Eunice nogogo wakhe bobabili bamfundisa iBhayibheli ingakho kunencwadi kuthiwa uTimothy 1 Timothy and 2 Timothy wayene-interaction noPaul umbone semdala ukuthi indlela akhuliswa ngayo yamsize semdala so it's a good background and also a good outcome yabona khona iy'ngane kodwa zikwazi ukuba ne-bad background and a bad outcome khona ikwazi ukuba ne-bad background and a good outcome khona ikwazi ukuba ne-good background and a very bad outcome wenze yonke into njengomdala uzuyisola yazi kwesinye isikhathi ulala kabuhlungu isho ebusuku uyavuka ngo-12 uthandazelele ngane yodwa nje yakho yazi ukuthi le wenza yonke into esemandleni kodwa nje ayikwazi nje ukuba right izonakalela amanzi la wenza ukuthi lento ephuma uma into erong manje sekunamasholo kulonga ibuka ngoba ngazi ngiyabona sebasizela abana behlahlupayo senzoqeda mzankuleya almost done masuba khona element ye-social element angithi and the environment siyakhumbula ngithi ukuthi kuneverse eBhayibhelini lithi bad company spoils good character sakubona ukuthi abangani noma abantu oyizuleze ngabo abangalungile bayamlimaza umuntu nesimilo esilungile the environment siyamkhumbula umfana wayene background right kodwa kwi-environment wrong namkhumbula ngithi Daniel good background ngoba Israel ufundiswa yonke into wathi uma efika lapha la yakhona eBabylon he was amazing as well waqhubeka la agcina khona ekhaya akashintshwanga isimo sendawo kuyona ngiyakhumbula intombazane kuthiwa u-Esther ngithi niyazi ukuthi u-Esther kazalelwanga ka-Israyeli niyazi lawo naye ngicabanga lo u-Esther uzalelwa la bekhona u-Israyeli ekhona eBabylon or Medo-Persia between the two that child is born there but niyabona kodwa ukuthi ngisho noma ukwe-environment uselokishini uyakwazi ngani ukuyikhulisa kahle niyabona u-Esther turns out to be an amazing girl. The outcome is also great. The outcome yakhe yinhle ingane enhle esindisa ngisho uIsrael. Ngiyazi masibuka u-Esther sinje lo hamba wayo lokhunja inkosi. Inkosi yabalekelwa inkosikazi. Yena lo-Israel wonke uyahamba yolokhunja inkosi. Siyalikhohla ivesi ngithi leli lithi njengoba seniphuma ka-Israel kusho uNkulunkulu
Khuluma ngoJeremiah. Uyasho futhi ngo-Isaiah. He also speaks through Hezekiah. Same language, same message. Uthi yabo nje baniphuma ke la ka-Israel neBhabhiloni niyohlala isikhathi eside la. Shadisani ingane zenu abafana benu. Abathatha amantombazana la. Amantombazaneni awathathwa abafana bakhona. Shadiselani khona ningenize niphele. Siyakhohlwa konke lokho mase sibuku Esther. Ngoba sifuna unequally yoked. You're unequally yoked. Forget that God says some things and there's always an exception in all of these situations. I'm not trying to be ridiculous. Let me go to trauma. Joseph was about back. As a bumfire, had serious trauma. But he outcome actually positive. I'm telling you to no matter where was right today. No matter what, Zala or messing again to look at I shall and I shall tell them. I know what you hear. I'm a hey, hey. I'm going to put in Ghana. I'm going to put ingane vele ifana noma wayo nje ifana nje mthe noma wayo lo owahlukumeza kakhulu waxabana nawo vele nje wakushiya kanjani usushaya uma wayo kodwa umshaya enganeni uhlukumeza ingane uyiqede ngithi ngisho noma thi ingane ibhekene nama background kanjani even if you njengomzali you went through such a process God can still use you. He can. As we serve a strange God. God doesn't care about the fact that we'll be perfect him or not. I'm available. In fact, sometimes she background in fact, you can identify vela baningi bethu laba abangani bazwana ngoba sinenkinga efanayo. Shushwa amadoda sonke ngithi. Hawu yakuhlupha nami yakuhlupha asibe usho mina. Angazi kwenzakala noma ngabe sekuhlushwa indodo yethu. Ngine seqamba mangala ukuthi nami sangihlupha Kodwa relationship izoqhubeka phela bengasakuhluphi lo relationship izophela ngoba into ekhulunywa ngayo la madoda ahluphayo. Ibahlupha bafazi basho nalo khala kufazi nalo bese baba washo baba nalazi inkinga fana phela abantu abalambayo bahlala bakuyibone lesixokolo lesibanazo la siumsangana abalambayo bahlala nengale yonke la yaba udokotela useyahlule kumasibamba ukuhlala ngoba akasakwazi ukuhlala la sekufuna kayo ukuhlala lapha noma kumele yabona ukuthi magumenti bona abangcono la akusahlale la useyala kuphinda sela athatha indaba kade kunyelwa ngoba kumenta phakathi hey babethi uma siwangapha ngoba usafitha yonke indawo ingane yakhe ngithi saqala ukuba udokotela isuccess into to fix I'm talking about background kuba ngezolo lethu elisihlupha kuze kube namhlanje elingalungiseka ukuthi mangabe wena uzithatha uzinikeze enkosini uNkulunkulu is the only one man okwazi ukuthatha isitsha asitepu lapha indakhe esingcono ngaso ngalolu bumba lolu lufanayo is the only one who can take uNkulunkulu can conduct heart surgery ngakathuphi ungafaka akadinga ukuthi akulalise njenge anesthetic akujove laphana akadinga ukuba isurgeon ukuze akwazi ukuhlinza. He's capable of doing all these things by himself, and the only thing we are proposing today namhlanje ukuthi ingane zethu asiyithandazeleni okwangempela. Ngiyazi ukuthi ninayo lento ocabanga ukuthi nokuxoxa ngabazali benu nithi abazali bethu abazabe bethandaza sekuyinini abazali bathi kumele xoxe ingane lemele zishida. Omunye zathi mama noma wayibisa ngegama wathi mama sithandaza azangibize bize zakho nawe ngegama. Do the same thing that your mother was doing to you, your father was doing to you. Awusemncane manje usumdala usune responsibility nakulezi ingane engazona zakho. Ngisho noma ungazali ungakwazi ukuzala uNkulunkulu evumile ukuthi isibeletho sakho sivaleke lezi ingane ekhona la nawe ezakho. Pray for them. That's my simple proposal. Angalambi umuntu la ukhona babize baze kwakho ubuyazi vele kuningi niyakuchitha. Babize bazovakasha bavakasha every weekend kahle kahle. Every Sunday ayibona njani
abawulethi ingane wena amagumede ngoba uyabazi ukuthi ijabule amagumede. In fact kumele ingaze amagumede esanoma 2 hours ususeve ukudla kwa 2 hours ngamagumede. Angithandi ndaba ingane understand njalo. Ingane understand this. Ithi mangulabele kuthiwa kuphi i-understand ihambe iyodlala ikhohlwe. Ikhohlwe njalo ilali ingane ebusuku ingabusazi ukuthi hayi bafethu ke. Kanjani sikhona? Nawu khona nawu. Phela ngani ngosukulamba kanjena. My concluding words are these. Sangaphethanga. Ingane eningi engaphumeleli ngisho esikoleni eyiqhamuka emndenini enganalutho zenziwa ukuthi imsoco, they don't have enough nutrients for their brains to function optimally. Khona ingane eshoda ngomsoco ukuze ingqondo yazi ikwazi ukusebenza kahle. Khona ingane eshoda ngomsoco ukuze zibe zinde zifishane nje azenzi ngamabhongo. It's because they don't have the nutrients. Ngiyazi it's funny ne, but it's true. Nike niyibona ingane zavela ukuthi nefunda nabela ngizinde kanjani. Asizinde ngoba ifuza abazali ukuthi zidle into ekumele idle ukuze umzimba ukwazi ukusebenza kahle. Khona abantu aba-crippled because they lack nutrients. And I want to make this proposal to the church ukuthi asidle lunch time la. Angazi nizoyihlela kanjani, angazi nayekiswa yini maniyekile, angazi nendiswa yini maniqalile, but idlani kahle la. Ukuze abazali abanganalutho bakwazi ukuba nomotho at least for one day. Futhi badla into enomsoco. Hayi lento udla lezi ngathi idla amagwinya nama-chips kengelutho. Akho lutho la. Ngisho noma ngisho noma ama-enzymes zami ukuzocollecta like please ukuze ajikijele egazini kuye ngqondweni akho lutho ngoba ushukela namafutha wodwa nje lawa la. Kudla amagwinya nama-chips wodwa. And these kids are struggling. Uyazi ukuthi abantu abahluphekayo bajabulela ukuthi isisu sigcwele kuphela. At least ngikhohlisile ingqondo sagcwala isisu. Ukuthi kunani sobona kusasa ngoba vela akho lutho. Oh man, I don't know how to say this more. Don't know. But it hurts to me magibona ngoba ngiyayazi ngibuya kuyona. Yes. Seen it. Zofunda ke manje. Background influences people. Izolo lakho liyasitshela ukuthi uzoba yini. But alikubophi. It's not a prison. Akulona ijele. Izolo lakho alilona ijele bazalwane. Lingaba i-limitation but alilona ugange. Lisivimbo. But isivimbo siyakwazi ukusiphula kithi. Singakwazi ukushintsha i-background. But siyakwazi ukushape i-personality. Into esikwazi ukushintsha kuphela i-character ukuthi yakho isimilo. Isimilo siyakwazi ukushintsha, but ubuwena sikwazi ukushintsha. Kodwa siyakwazi ukushape. Masithanda singabugobisa kanje bugobe kanje ngokuthi silobe sincika kwena uma ufuna umuntu ozokuncika ngoba ujwayele ukuncika kumuntu wena. Sikuncikise ngenkani, kodwa abantu kumele sibabambe ngezandla la ngenkani. Umuntu ashonela ukuba ngasitsheli ngoba uyazi vele ukuthi vela kanti ujwayele ukuba yedwa vele. Fanele simbambe ngenkani siyeke siyothandaza kwakhe ngenkani. Uma uthi kunamabhenki sohlala emabhentshini soba happy futhi singamuhleli. Akwazi uku-reinforce inkinga, they already have a problem. You are reinforcing the problem when you do that. Yazi nje, bese nazo ngisho izitulo zokuhlala oh. Inkinga lezi ukuthi ziyafika kumnini. Umuntu angazi ifika kanjani but uNkulunkulu strange. Vela vume ifike. Avela vume uNkulunkulu. What a strange God. If look in Romans 8 verse 28. Romans 8 verse 28. But ngiselapho ngithi uNkulunkulu uyakwazi ukuphendula izolo lethu. Alisebenzisa ukuze sibe nenhloso engcono empilweni. You can have a better purpose. God using your background. Isikhumbuzo semqoka kulo Romans 8 verse 28. Othi konke kusebenzela kube kuhle. Konke yonke into iyakwazi ukusebenzela nibe yinhle. Isebenzelana nje vele ibe yinhle. Oh man, what a God. What a God we serve. NoNkulunkulu who cares, who's honest, uNkulunkulu oneqiniso. Ngoba uyazi vele ukuthi sobhekana nento enzima leli verse lafaka yena ngababo uNkulunkulu ukuze sikhumbule ukuthi uma ngabe sekunzima konke ingxenye yesinto ezosebenzelana lezi. This experience obhekene nayo is not just yours. Akuyona yakho kuphela nathi sinayo. You are not the only one and you are not alone as well. You know khona iverse elithi
lento obhekene nayo ayiqala ukwenzeka ngawe. But baningi abake babhekana nayo before. Yangaba ngoba ngoba uNkulunkulu baliyezile intuba yokuthi babutshuke kuyona. Ukuze bakwazi ukubhekana nayo. Nalazi lo verse. Isho uPaul azathi beqhubeka athi uNkulunkulu ingakho angekaza kunikeza into ongeke ukwazi wena ukumelana nayo. Ungavumi ukuyitshela ukuthi ngoba naki isimo sakho besimcaka le ndlela engiyichazayo. Uma usuthi wena kwaneleke impilo yakho igcinile ngoba usakwazi ukuqhubeka usebenze kahle ukuthi ube ngcono. It's your opportunity to be a better person. Amen. So thandaza manje. So ku number 128 angithi isikhathi sokukhuleka. So phela abazali abathathu abazali about 3 bangayikhethela whether they are male or female anginankinga mina. Bathandazele thina ebesingayazi yonke into esidingida la. Esireinforcile sabahlukumeza abazali ukuze baze bahamba abanye. Uba into ethi ukuba innocent njalo abazali bangasefa yisebenzi lo. Guilty uyazazi lapho. Uyazi wathi lo masibanibani wase yathola sase sibanike ukuthi masibanibani ngasalibhadi inkonzweni. Where is that? So we need to pray for forgiveness for those that have committed that crime. We also need to pray for those that have left because of that crime. We then need to pray for our children. Ingane zethu azenza ngalutho. Bafethu azenza ngalutho ingane lezi. Noma thiwa izalwe illegally, umfana ukhulelisa indodakazi yakho noma indodana yakho ikhulelisa ingane ayenza ngalutho abantu abonile laba abadala abadecide. We need to pray for these kids for their safety. Mase mhlawumbe into esithathu ufuna sikhulekele. Ningabe namahlolo khulekele imali. Sitshela uJehova sifuna isuccess kuleli bantu ukuthi lezi zinto lezi sikhuluma ngazo la sikwazi ukuyi-address. Uma isuccess ihambisana nokungabi greed bafethu. Yabona into yokuba nomusa. Kuba nomusa ohlakaniphile kodwa umusa ongahlakaniphile. Ngoba sifuna phela ulaka lube khona endlini uma ngabe usuyikhiphile imali ususize enkonzweni njalo wena. Senzekela nje ufuna uhlakaniphe. Need intelligence in all of these things that we are doing. So that's my prayer today. In God addressing uNkulunkulu esebenza izolo lethu. Ngathi uNkulunkulu angasebenza izolo lethu ngalokho. So ku number 128 engathi singaphakama sibambane izandla senze isikhokhelo eside sikhulule isikhokhelo lesi. Wonke umuntu uzobamba umuntu la namhlanje. Nongazi abantu uzobanjwa namhlanje. 128 isikhathi sokukhuleka